sizwane zingisiza khona Ngasiye noma ngisengidilithe ngasiye yini phambili kufaka idowu yamazi hlala ustima lokufaka idowu hamba phambili ezongithukela ayazongisukela ngovidolaza namazi aphethe ngisuka nga sodlala
benjani omkhulu iyamosha-ke manje
ntate. Ai tjhelete. Makoti yakhunga mina ngiphethe mali. Hayi mina nginayo Manje azikho iqhobosho kamhlohla la izandla. That's a 200 rand. Fresh, kanti ubhuti fresh wale phone akekho lana. Mina ngibona ke mahlweni imisebenzi.
Be careful up there. No, Ngambila kakhulu uma kunetha la ayangeke. Wakhona ngapela kunetha shame amathambo ha. Ngihamba singasakwazi ukuhamba phela. Ngisabakhazaziwa yimpoto. Pinkani ubanje sakhe sashibhekile. Andorana, Masaleta.